Sanibonani guys, welcome back to yet another video, and we are speaking about the latest episode of Sibongile and the Dlaminis. Now guys, remember last week's episode ended off with Ubabu Vuma and he was having a conversation Nenduna guys concerning the decision or the isinqumo asithathile if he will be marrying off uSibongile to Induna's son or not. So this episode starts off with that, with the continuation of the conversation that they were having. So Induna then says to Ubabu Vuma, Mbambo, wenzenjani? Wasubabaza manje. Then Ubabu Vuma, you can see ukuthi ingati he's changing his mind lana. Then Uvuma then says ukuthi uqolo Tsabankulu konje bengikuphi. It looks like he zoomed out or something like that. Then Induna goes on to say ukuthi bowuzokhipha isinqumo phela yokuthi ingane iyavuma noma cha. Then Ubaba Vuma then says ngebhadi nangeshwa Tsabankulu ngizothi cha esiphakamisweni sakho. uSibongile uyanqaba uthi ngeke akwazi ukuyogana ngoba usemncane. Kodwa ke umuzi wakwaMbambo sithobekile ukuthi umpumelelo athi mekabheka imbali abheke oMbambo abone ukuthi nangu umuntu engingakha naye ikusasa. He goes on to say kodwa ke manje angeke ngize ngikwazi ukuyiphoqa ingane ibithi iyoganwa when she's not ready for that. Angiyena lowa hlobo lukababa to force my child to do something she doesn't want to do. Yabona nje mina, if it were up to me, if this child was done ngey'fundo zakhe yafeza nezifiso zayo, I would have accepted your offer ngenhliziyo emhlophe. Manje ke yoyodwa was gone to university in my family. On top of that, ucishe wangaphumeleli ngenxa yombhemi othe uze ngothando kanti ifuna ukuyimosha ingane yami wacishe wayimosha ingane yami wayiqeda. Usho ukuthi ukhuluma ngokwenza ukuthi ukwenze try to finish uSibongile or try to ruin her future. Then uVuma goes on to say manje ke isinqumo sami ngifuna le ngane ifunde and come back with a degree yenze konke that she wants to do. Manje mengiyithatha ngiyinikeza le ngane ngiyinikeza kumpumelelo ngeke kwenzeke lokho. Ifiso zayo ngeke ziphumelele, angeke kusebenze kanjalo. And then Induna Shemi can see ukuthi uVuma sekakhulumile wafaka full stop. He just says ngiyakuzwa Mbambo, and then that scene just ends like that. Listen, I am proud for Babu Vuma doing that despite the fact that he caught uSibongile kissing uKwenzo. I'm proud guys ukuthi he didn't sell his daughter off just because he's trying to protect her, because uSibongile is old guys. He can no longer protect inhliziyo kaSibongile ukuthi inhliziyo yakhe ifuna ukuthanda abani. Next scene, we see uPhetheni, guys. She's in her sleepwear. She's on a phone call. She's walking into her bedroom. So uPhetheni on this phone call, she's like, hawu kahle uKhuzwayo musuku banjalo. Ayibo, uKhuzwayo is like, angizwanga. Uthi ngingabi njani? After when wangishiso wenja. uPhetheni then says ngiyaxolisa futhi ukuthi nje like wafika ngesikhathi esibi. Lalela Khuzwayo, uSamke ikhona into omtshele yona ngale ngxoxo that we had. uKhuzwayo then says yona yiphi? uPhetheni is like how phendula umbuzo Khuzwayo. uKhuzwayo then says lalela like sis, mina angizwa ngawe futhi wena awusiyena umnganami. Lokho wakubeka kwacaca njengezinqa zesele. So ungake nje ulinge ungijwayele kabi mina. Angisiyena umbunjane wakho. I'm just like, hey, but uKhuzwayo doesn't want to hear nothing, you guys. So as uPhetheni is speaking on the phone, then uNjengaye comes into the room. And then uNjengaye is like, hey, bo, ukhuluma nabani? Then uPhetheni, she quickly drops the phone. She's like,
nemkhuluma no. So as she's about to respond, she turns back and she sees ukuthi uNokuzana unjengaye is carrying a box, and in the box kunamajuba, like there's doves in them. And then uNokuzana uPhetheni then says, okay, and then what is this? Unjenga is like chocolate, no makru kwana, something like that. You wanna now. Then uPhetheni is like, Aibo, bengingazi ukuthi isakhona lento. Kusho ukuthi maybe it's something, amajuba that they used to decorate with, or someone gave it to them as a gift that they have been keeping around, and Unjenga decided to surprise uPhetheni with these doves. Unjengaye then says, kanti bengizitshela ukuthi kudala wawakhohlwa awusawakhumbuli. uPhetheni says ukuthi hey kade ngawagcina bengeke ngiwakhohle, like how can I forget about them? Ngingakhohlwa kanjani ipresent yakho yokuqala owangipha yona lena, iphelezelwa incwadi yakho owangishela ngayo. She goes on to say, hey ngoba hey wena njengaye hey ekusheleni mpem hayi wawushisa. Then they both laugh, and then uPhetheni zacabanga nje ngaqoma nje ungithumela lento. Unjengaye zacabanga osithandwa sami, yazi mina ngiyabonga ukuthi ungumuntu wami, yazi ngempela, like my love for you is still as deep as it was back then. uPhetheni says nami ngokunjalo. And then Unjengaye says, yabona-ke le trip yaseDubai hayi isisize ngempela, ingenze ngakhumbula ukuthi uyisiphalaphala sentokazi nje. uPhetheni then says, oh kusho ukuthi-ke ukuchaza ukuthi umuntu angawalindela ama-diamond-ke manje amasha. And then Unjengaye is like, cha mhlampe uyodepend ukuthi uziphethe kanjani. uPhetheni is like, hayibo mina hlezi ngiziphethe kahle nje. And then they laugh, and uPhetheni is like, yo ama-memories ne. And then that scene ends. And guys, Unjengaye, shame he is locked in. He is back, like, listen, he is back to looking at uPhetheni with those hot eyes, and I love it for them. Then next scene, we see uMamV bahleli in that kitchen of theirs, where they are showing bayabonisana something that's on the phone, and then kungena uMathuli-ke. uMathuli angene, she's like, hello ladies, and then uMamV and uNelisiwe, they're like, hello Thulisile. And then uMavis is like, hey Mathuli, impahla ezingaka. That time uMathuli, guys, uphethe amabhegi. Yeah, you can see ukuthi ugirl just came back from shopping. So uMavis is like, how Mathuli impahla ezingaka? Impahla zomngcwabo zonke lezi. uThuli then says, cha MamV, yazi ngitheni nje awuthi ngithi spoiled myself. Kade nje ngisebenza kanzima, amehlo ami nje ayashisa ukhala, ngathi nje athi ngiyozithengela izinto ngoba nje ngenze amatawutawu. MamV, wozani-ke nginiphathele something, wozani. Then uMamV gets up, and then they go and check out the stuff-ke. uMamV is like, ngempela usithengeleni? Then she opens those bags. She's like, hey bo, manje nami ungithengele ingubo. Then uThulisile is like, na MamV, ingubo ezami lezo. She gives uMamV a box that's wrapped, and she's like, this is chocolates for you. Maybe she's like, how? Ngoba mina fanele ngibe noshukela like. Then uThulisile is like, how MamV nkosi yami awukahle. Then uNokuzana, at this point uNelly has walked in already. So uThulisile looks at uNelly, she's like, and then wena wabanda nje yini usaqawe yilento yakho nowenzeni. Athi ngikutshele-ke yingani ungavesane uyoziceba kuMadam. uNelly is like, hayibo Thulisile. uMavis is like, na uqinisile uMathuli. Kungcono lokho uvele uyomtshela uMadam futhi lento yenu akuphazamisa umsebenzi wakho. uThuli is like, lutho futhi, and nibadala nomkhize niyasebenza. Then uNelly is like, ngiyayizwa lento eniyishoyo, yazi ngikhathele mina ngathi ngayolala nje usuku lonke futhi nje ngidizi ngidinga ukuphumula. uMamV is like, hey waze kwakubi-ke ukuthi udizi sisi, sowukhohliwe ukuthi usebenzela bani.
usebenzela uphethi-phethi, akho la, akho kulala. Unelly just looks through the stuff that uThulisile brought and she's like, zinhle izinto zakho. Oh, uThuli's like, hayi, impahla zami lezo. Angithi ngishilo kuni ukuthi okwakho yilokhu. And then she gives her the box. Then Unelly, as she's giving Unelly the box, Unelly gets a message on her phone and she reads the phone. Mavis then says, siyabonga ke ntombazane. uThuli's like, hi. Use asmayila manje yini Nelly? Ubani loyo? Wenze njani? Unelly zakhe umkhize. Uthi uqala ukuthi sibe nedina namhlanje. uThuli zakhe, oho, hayi kwamnandi. Mam V, oyeki ukuthinta izinto zami nkosi yami. Mam V's like, hawu ngiyabheka nje na. And then that scene ends like that. Hi. Next scene, guys, we see Uvelephi. She is in her room. We are ayina laphayana. Ugirl is back to Uvelephi attire. Leyo ukuthi she was dressing like a makoti and whatnot. Akasazingeni lezo. So as she's ironing, uSibongile comes in. So uSibongile says, Velephi, awuzange uyibone as she's speaking like that, Uvelephi's like, yeah, wena xolindini. uSibongile is like, ini? Uvelephi's like, ungizwe kahle. Kumnandi ba wena Nesibo? Yonke into nje is going well empilweni yakho. Kumnandi nje. Kumnandi ba wena. uSibongile is like, ukhuluma ngani? Uvelephi then says, Sibongile, wenziwa yini ukuthi wena onke amadoda right afuna wena nje? Yiwuphi lo muthi onzima kanje osebenzisayo? uSibongile zakhe, Velephi, ukhuluma ngani? Uvelephi zakhe, umpumelelo ufuna ukushada ke sisi. uSibongile zakhe, umpumelelo? Uvelephi zakhe, hayi kahle wena. uSibongile zakhe, indodana yenduna. Uvelephi says, hayi kahle wena. Musuzenza ngathi awazi ukuthi ngikhuluma ngani, wazi kahle nje. uSibongile zakhe, ayibo, ngizoyazelaphi lonto mina Velephi? And then Uvelephi is like, yingoba nginesiqiniseko Sibongile ukuthi ubaba wakho ubutshelile. uSibongile zakhe, ayibo, akakaze. Uyazi mina nje Sibongile ukuthi uyazi mina nje Velephi nginokwenzo wami angithi. Uvelephi is like, ayibo, ngazi ngani mina Sibongile? Mhlampe bafikile le eVarsity bavula amehlo akho laphayana manje sokwazi ukuthi ugcina ama-options wakho evulekile. Ngazi ngani mina ukuthi ngempela like you don't know about this. Angikholwa nje kodwa ukuthi kubo bonke abantu Sibongile, wena wonke ungiyekile ngazenza isilima kubaba. That time wazi kahle nje uthi kwenzakalani. She looks at uSibongile, she's like, ancaphe, and then she just walks out like that. uSibongile is stunned because she really knows nothing about this, guys. Next scene, we see uSibongile usembalenhle, she's having a conversation noKwenzo. uKwenzo's like, ini? Ithi uyadlala Sibongile. Then uSibongile is like, hey, I wish I was joking Kwenzo. uKwenzo's like, kodwa nje doesn't induna know ukuthi mina nawe siyathandana? uSibongile is like, Kwenzo, uyazi ukuthi indaba yethu ayikho mthethweni. Umndeni wakho ney'ngane zasekhaya are the only one who knows about it. uKwenzo's like, ish, okay. Manje ubaba wakho, have you spoken to him? uSibongile is like, cha, I haven't gotten a chance to speak to him. uKwenzo is like, ish, manje mawucabanga uzovuma. uSibongile then says, angicabangi kodwa phela ngeke wazi. Then uKwenzo is like, how, kodwa Sibongile, ubaba wakho uyazi nje ukuthi mina nawe siyathandana? uSibongile is like, yinto engamenza-ke, liyabona leyo nto ingamenza ukuthi agcine evumile because ufuna usilaya ukuthi like singathandani. She goes on to say ukuthi ikhulukazi-ke, the worst thing is that usibonile siqabulana, so there's a big chance ukuthi ubaba uzovela ivume yonke lento. Then uKwenzo is like, manje wena ucabangani? uSibongile zakhe, angazi. uKwenzo is like, how, uqonda ukuthini ukuthi awazi Sibongile? uSibongile zakhe, angazi Kwenzo, kodwa into engiyaziyo ukuthi angifuni ukushada nomuntu engingamthandi. Then uKwenzo zakhe, vele ngeke kwenzeke lokho, lalela Sibongile. Ngizokwenza isiqiniseko ukuthi lento ingenzeki, okay? Then uSibongile zakhe, uzokwenza kanjani lokho Kwenzo? uKwenzo is like, relax, khona into engizoyizama mina, khona into engizoyenza, thula ubheke wena, okay? Shane, you can see ukuthi they are stressed, guys.
because it doesn't look like there's much people who support this relationship yabo. Next scene, we see Ubaba Uvuma. He is sitting in his lounge. He is polishing his shoes. And Usbongile comes in. I guess she sees an opportunity to speak with her father. Angene lounge Usbongile and she's like, Teneza. Then Uvuma's like, Sbongile. Usbongile zat beng alukulum beng alugutis kulume baba. Then Uvuma says, Shalapant. Usbongile zat ngiyabong. Then Uvuma says, Ukalangani. Usibongile zathi baba ngiyazi ukuthi mhlambe usathukuthele ngalento oyibonile izolo odwa baba as she's speaking Uvuma says kanti ngiboneni izolo. I'm just like yo, that is a trap question. Usibongile athule because how is she going to explain it? She goes on to say hey baba ngizwile ukuthi induna ifuna ukuthi ngishade nendodana yayo uMphumelelo. And then Uvuma looks at her, he's like, Uthini? Sibongile zathi baba ngiyacela ukuthi ungangishadisi nomuntu engingamthandi ngiyaxolisa baba bengaqondile ukuthi ngikudelele bengazi ukuthi uzosibona baba. Uvuma's like uyithathe le nkulumo oyishoyo Sibongile. Sibongile's like uvelephi. Then Uvuma's like oh wawusubona ukuthi ubaba wakho uyayivuma lento. Wesibongile angifani nalabafana eniwajahayo enijahana nabo. Uyakhumbula sihleli phansi mina nawe sikhuluma ngekusasa lakho ngonyaka odlule. Ngathi mina angifuni lutho ezophazamisa ezifundweni zakho. Ngifuna ubheke izifundo zakho zona zodwa. Bengiqinisile ke ngalowo mazwi. Then Usibongile, you can see ukuthi she's smiling there because it's like her father's giving her an affirmation ukuthi I didn't give uNokuzana induna impendulo that he wanted. Then Usibongile is like yebo baba. She smiles and she gets up. Next scene kwaSamke kwambalenhle uSamke iradio yakhe ngathi ayisebenzi. So she's bringing this radio to this one customer. She's like ithemba lami seliwuwe ngeke. Unini ngizama ukuyilungisa lento ayilungiseki. Indala lento. Last week nje ngiyilungisile kangaki ngaleso sikhathi. Awe uzame mpembe. And she gives him the knife. The customer's like I think ukuthi uLokhuzana ukhethe umuntu wrong mina anginalo nje ulwazi wokulungisa izinto ezinje angibona ukuthi as he's busy saying that uSamke's like ngize kuwena ngoba ngithi yabona lana ukuthi you are the only man ohlezi lana. Then as she's speaking to the guy, next thing she hears like a song playing, like those Bluetooth speakers playing. So she looks around and she's like, when she turns towards the door, she notices uPhetheni coming in a speaker ehleka. And then uLokhuzwana uPhetheni bekangena, she's like, ayibo kodwa iyayikhumbula le ngoma. Oh, ngizitshele ukuthi since you can't come with me tomorrow ngona ukuthi ngilethe ama big movers labo wena kusho ukuthi le culo that they were playing is from ama big movers angwazi ke. I don't know that group called ama big movers. Usamke guys, she is so surprised. She's like oh ama big movers kodwa ungenzani Phetheni. You can see she's so emotional. She's like yazi sweet lento oyenzile yazi. And you can see she's emotional there ngathufuna ukukhala. Then uPhetheni is like alright. Samke's like right, it's just that lento yenzayo makes me very emotional. Yazi ngizoyikhumbula ngize ngiyongena esigodwini angifuna ukuhamba amanga. Then uPhetheni is like how Samke kodwa okay ke mawusho njalo ke asidlale futhi ke. She presses play there. She's like kambe ithini leya dance yakho leya dance besiyenza. They start dancing. They Samke's like how kodwa ungisusaphi Phetheni Aishem. You can see these ones guys, they have really had good time. But I'm just nervous guys. I'm nervous if uSamke is not going to want to aphindisele because at this point I'm like things are just so good. Samke bengiqala ukuthi so you guys can go back to ubungani benu. Last scene ke we see induna. He's walking nabantu bakhe and uKwenzo is driving. So uKwenzo stops his car, he gets out of the car and he approaches induna.
Ukwenza like sanibonani nduna. Then induna says, aw sibalikhulu kunjani kodwa? Ukwenza like ngiyaphila, ngingezwa nina. Then the chief says, hayi siyaphila sibalikhulu. Ukwenza like, hey baba, bengithi nje I'm actually on my way to your house. I was actually on my way to your house. Kanifika ke endleleni. Induna then says ukuthi ungimbambele ngani kodwa wesibalikhulu. Ukwenza like, yeah, nduna. Ngizwe ukuthi phela uMpumelelo indodana yakho ifuna ukushada uSibongile. Induna then says, uzwe ngobani? Ukwenza like, that's not important, Nduna. What's important here is that wena you need to know ukuthi uSibongile owami. I'm like, ayibo Ukwenza, winduna yonke. Induna then says, awu, ngempela, umkhiphele ezingakhi inkomo. Ukwenza zabo okwamanje azikho engimkhiphele zona kodwa like maduzane ngizomkhiphela. Then induna then says, yabona ke mfanami, if you haven't paid amalobolo for uSibongile akayena wakho. Futhi into engifuna ukuthi uyazi ukuthi ungezi like imi unannounced. Ungangijwayeli nje kabi mina. Ngiyinduna mina yale ndawo. I'm not just some common man. Ungangithathi kanjalo. Then he just walks off. Guys, Ukwenza, where does he take the guts to speak to Induna and tell Induna ukuthi uSibongile wakhe? That time, remember Induna imthethelele kuvuma ukuthi asebenze laphayana. I'm just like, Kwenzo, are you not stepping on the wrong toes? What if Induna iyaqosha laphayana kuleya ndawo wena Kwenzo? Anyway, guys, Ukwenzo, he's adamant ukuthi he's going to fight for his Tanda Saike, but I just don't feel like it was appropriate for him to go to Induna. Maybe Ubabu Vuma, but Induna ingena, because Induna was doing the right thing. Gambela, if Inkoma's Kichwanga, guys, if there's no ring on the finger as well, that woman is as good as single. Anyway, guys, let's park it right here. You tell me your thoughts on this. Please do make sure you like the video. Please do subscribe. It is absolutely for free of charge. Guys, please do make sure that you watch the ads and you don't skip them. That's just your way of showing support to this channel. And yeah, I'll see you guys on the next one.